sifisa ukusho ukuthi kunama community development projects kulonyaka mali ka 25-26 ezobefaka ama project asuka eWitchesville kuya eMthatha to the value of 200 million rands. USanral useyaqeda ukadvertiser. Okwesibili sine upgrade project ku N2 ezofaka imali engangu 3 billion rands, izokhanda amathuba emsebenzi awu 700, iphinde isebenzisa nama SMMEs awu 50. Lama community development projects ka 200 million azobebuka imigwaqo yomasipala angayona ingxenye yohlelo lika Sanral, kodwa ukuze kube lula ukusebenzisana phakathi kuka local government nathi uSanral uzobeqala lawo ma project. Njalo ngonyaka kune provincial road maintenance grant esikhiphayo njengo National Department iningizimu Africa yonke ekuyi allocation ewu 16 billion. I-Eastern Cape ku 24-25 financial year izothola u2.11 billion, kuthi ku 25-26 ithole u2.17 billion. Sinama project la eOR Tambo amabili ayo i-provincial roads maintenance grant. Eyokuqala is the upgrade from R61 St Barnabas Hostel to Hluleka Natural Reserve to the tune of 594 million. Bese kuba i-upgrade ka DR 08125 which is N2 to Siphethu Hospital. Ebenawo ama challenges kodwa uMEC and his department bayakubuka lokho nama procurement processes to the value of 397 million rands.